Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi-ke uyaphila-ke. Mina-ke ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma kuwukuthi-ke usamusha kulona-ke ikhasi-ke leli, noma kuwukuthi-ke uyaqala ukungena kulona, wenze nje kulungile-ke laphana-ke ungixhase, ungaphuma icindezelanga-ke ibhathini subscribe nje kubiza imali kumahhala nje ukhishwa nesenti-ke elimnyama-ke leli kwenza ukwazi phela ukuthi uqokothele nezinye iy'ndaba ezintsha ensukwini ngiza nazo ngikufakela zona kulona-ke ikhasi-ke leli kusukela-ke manje-ke ukuze ngikuphuthile izindaba ezinjengamanje ukuthi ungabe ucindezela-ke ibhathini u-subscribe njengamanje. Udaba kulethele lona-ke namhlanje laphana sibuye kabi-ke i-West Gang yaseNanda-ke laphana. So khumbula ukuthi-ke ukuqala unyaka kwafa umphathi wayo umnqobi-ke laphana-ke ibulawa-ke ezikaMkhwanazi. Iyatrenda-ke impela-ke kwase kwathi-ke kunyamalala-ke sibuyile-ke manje. Khona ividiyo-ke yayo-ke i-West Gang bephethe ibhambu, idatha bephethe ibhambu bethi abakhokhela iforamu bazobabamba, abakhokhela iforamu bazongcwatshwa njalo. Kodwa angifuni okuningi-ke mina ukuthi ukuzwa ngento nje dela i-clip yomlisa-ke uzwele wona ukuthi uthini. Mina ngicela phela masizwile-ke le clip ngene comment section mfusho uvo lwakho ukuthi wena ucabangani ngalolu daba-ke lolu, bese wenze kulungile nje ungixhase, ungaphuma ucindezelanga ibhathini subscribe nje kubiza imali kumahhala nje ukhishwa nesenti-ke elimnyama likwenza ukwazi ukuthi uqokothele nezinye-ke iy'ndaba ezitshiyeneyo ngilethela zona ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli kusukela-ke manje. Nayo-ke le clip-ke le awuyithokozele. Hey, wow bashana kushubile bashana, umphakathi waseNanda ushubele bashana. Akazi mina bashana ngoba abazali baley'ngane bavele bathi ley'ngane ziyasukela bashana, ziyilungele ziyayisontela ley'ngane bashana. I-West Gang bashana komawoti idelwa iyaqhuma bashana. Athi umphakathi awugcwali usazogcwala ngabo bashana. Bashana bakhala ngokuthi umphakathi usukhokhela iforamu bashana. Abafana basakwazi ukuthi babambe inkunzi ngokukhuleka in peace bashana. Athi kodwa bashana umphakathi usazokhomba umuzi onotshwala bashana. Bathi abafana koqhuma nhlamvana ezinye ziyofeketha bashana komawoti, bathi usazongcwatshwa bashana. Akukho ukubambisana ezweni bashana, isazosho lonto bashana basopa lo kyo platinum thoqas hayi badoba umugqa abafana phansi bathi kusazoshuba.